Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Umuntu omnyama akazithuthukise naye. Yebo. Kodwa ukuze athola inkundla yokuyithuthukisa akangena emkhontweni wesizwe. Yebo. Afike enze igalelo emkhontweni wesizwe elizothuthukisa wonke umuntu omnyama. Umkhonto wesizwe nje ngithi wakheleke phezulu kwaleso sisekelo. Lokhu ke nene nikwenzayo ukuthi nibe nestudio niyintsha, nibe nestudio phakathi emjondolo. Yikhono lokuzithuthukisa lo muntu omnyama. Kodwa anithuthukisi nina gaqaleni. Nithuthukisa wonke umuntu omnyama ngoba le podcast ikhuluma isimo sawo wonke umuntu omnyama. Ohlala la eSiyanda nohlala kwenye indawo. Ukungimema kwenu ke kungivule nje amehlo qala nje ukuthi kukhona istudio emjondolo avuleka amehlo. Sengifikile ke manje. Ngakhuphuka la nikhuphuka khona nami ngawela imango imgodi eniwela kuyona amaqhaphozi engiwaficile sengiwazi kahle nje amaqhaphozi seninginikeze nanokuthi indle ichithwa phila kodwa ichithwa abantu abangakanani sonke leso simo yilesi esifundisa umuntu osuke sebholini ngaphezulu kwaloko kodwa senifikela nangitshengisa ukwehluleka kahulumeni. Singakhohlwa ukuthi nami ngaye ngaba uhulumeni. Uma nitshengisa lokhu kwehluleka. Nami angikwazi ukungathinteki ngoba ngithi lolu hlelo lulokulonakala nami cishe ngangisekho. Kuyolungiswa nini lulungiswe kanjani? Okusho ukuthi nawuthatha ukuthi 30 years singakwenzile lokhu kokuthi ukuhlala kwala eSiyanda kuthuthuke nako lo 30 years okungakhulunywa ngokuthi abantu abakhululekanga. Unqamalala ke mayikhanda umkhonto uthi ke ufuna abantu bakhululeke okugcina manje. Bakhululeke ngendlela abahlala ngayo, bakhululeke kwezomnotho, bakhululeke kwezepolitiki, yonke into esiyenzayo ibe inkululeko. Nina ke nizokhanda leyo nkululeko namhlanje ngoba nathi siwumkhonto ngiwumunye wabaholi bomkhonto. Sesibonile ukuthi le ndawo yaseSiyanda ifuna ukuthi nakwe. Kodwa hayi indawo yaseSiyanda yodwa. Ngoba uma kunje eSiyanda usho ukuthi khona neminye imjondolo ezofana neSiyanda. Kwesinye isikhathi izinto esingayiboni eSiyanda zibe khona kuleyo mjondolo eminye. Ngakho kusho ukuthi soba nohlelo nje oluzobhekana nemjondolo kusukela nje emveni kokuthi sengifikile la. Cingwane elihle kweyithinta thina ke njengomkhonto wesizwe ababukeli bekwenza kwenzeke abalandela umkhonto wesizwe bazofisa ukwazi ukuthi siyabona ukuthi uhlala uyiadressa futhi siyafisa ukuthi nababukeli bekwenza kwenzeke uba address ubazise ukuthi kwenzakalani. Siyahluleka kakhulu by election kukhona ukuthi ngiunderstanda mhlawumbe umunye ukhona ukuthi ngeke ngiqala ngisebamba ngiqhamuka kwaNongoma kwaZulu. Siyazi ukuthi kuneqembu ebelibusa isikhathi eside kwaZululand. So indawo enjalo umuntu masidliwe singumkhonto uye kajabule kanti thina siyazi vele deep down ukuthi le ndawo beyivele kuyisizinda siyasidla njengamanje. Kodwa kukhona ngamaphutha ethu. Thola ukuthi indaba bese siyiwinile ngokhetho lanyaka njengoba kade sichazela. Kodwa usuthola ukuthi siyahluleka. Kungabe izikhona into esenibambile ezibambekayo njengobuholi bakwaZulu Natal ukuthi yindenza siluza ama-by election zikhona futhi manje ke indlela eseniyiqalile zokulungiselela ukuthi ayingenzeki lento yokuluza ama-by election kakhulukazi noma sesibheke ku2026 ke kuhulumeni basekhaya. Umyalelo wami nje kunombani umuntu oyilunga lomkhonto. Oqala uthi singadikibaliswa ukuluza kuma by election. Uyona myalelo oqala loyo.
Okwesibili singafanisi ama by election nokhetho la ngomhla ka 21 kuMay. Yes. Ngoba azifani nje izinto zombili. Yes. Awuthathe nje ukhetho la ngomhla ka 29 kuMay. Umuntu owasibizela kulolo khetho kwaku president uNcamalala. Yes. Esibizele kutheni sifuna u2/3 majority. Yes. Ukuya le parliament eCape Town. Sifuna ukuwina ama province ihlanganisa nale yakithi kwaZulu Natal. Okusho ukuthi wayethi votelana umkhonto. Nempela futhi ngisho usufika kuma ballot khona umkhonto noNcamalala. Yabona ke mase kufuna sivotele iwadi yaseSiyanda. Yebo ngakhona uNcamalala. Kwaye sekhona noKhumalo. Sekhona noKhumalo manje ukuthi ubani abantu abazomvotela phakathi kwabo nje babehlala la. Abasabhekile kakhulu uNcamalala sebebheka ukuthi ubani lozoba ikhansela lethu. Manje komkhulu kabi loyo. Ngoba uma sekufanele bayovotela uKhumalo yila bezovotela khona umkhonto. Kodwa nangabe bezothi bayambheka uKhumalo bangabi nathemba uzolahleka lwake umkhonto. Ikakhulukazi mabezongabi nathemba kuKhumalo kanti bathi nabebona omunye elapha kwenye inhlangano bambone engcono kunoKhumalo. Angithi yabona sekuqhathaniswa abantu bendawo esihlala kubona kuyona ke into elula nencane leyo. Ingakho ngithe ngesikhathi siluza ukhetho lwakamhlaba yalingana ngathi candidate yomkhonto wenze kahle kakhulu ngoba icandidate yomkhonto noma yaluza kodwa yathola amavoti angaphezulu kwa 500 kulena yebo mhlaba yalingana. Yabona ukuthola amavoti angaphezulu kwa 500 akuyonto encane. Kusho ukuthi leyo muntu naye une support. Kodwa kusho ukuthi abanyeke ababebonakala bengcono bangale kwezinye inhlangano. Competition isuka isilapho ngaleso sikhathi. Yingakho ke ngiye ngithi mina singakhathazwa singakuhlanganisi ngoba kuma ngalendlela esisho ngayo. Ngaphezulu kwalokho thina sesikhona izinto engeke ngiphume ngiyixoxe zonke la. Kodwa zikhona izinto esesizibukile ukuthi awoza kwethu kanti balobe sishaya nje benzi nje. Oh yes. Kukhona into abazenzayo ukube bengikhuluma nje ngesiZulu bengizothi bahambe babuye bathakathe. Ngiyakuthola mina. Khona ukuthakatha okwenzakalayo. Khona la ohlelweni lokhetho. Futhi akona ukuthakatha ongathi akukho emthethweni. Ngoba ukho umthetho okuvimbayo lokho kuthakatha. Kodwa ngoba sesikufundile sakubona nathi ukuthi awu kanti oza kwethu manje sesizoba nohlelo ke manje lokuthi singenza kanjani ukuthi vimbeke lento ngoba ithunaza ukhetho yenza abantu badikibale. Kodwa thina ngisingathi cha asikadikibale. Futhi siyazi ukuthi njengoba kukhona lokuthakatha kuma by election akuzuba khona nasefika ku 2026 sekuwonke wonke umuntu esephoqeka ukuba se station sakhe esodwa yebo ungeke usakwazi ukuzenza zibe mbili. Ubukhona umbuzo othingwane olapho ukuthi njengoba sibheke ku 2026 nizobugada ngoba ubuqophelo sibonile benzeka kutshontshwa amavoti. Siyazi icala lisekhona saqhubeka kodwa phela siyovota ngo 2026 sezikhona nezinhlelo esenibeke ephaketheni eseniyiphethe nina ningaqinisekisa ngazo thina ukuthi hayi bambana umoya ikhonto esiphezukwayo yokulekelela nokuqinisekisa ukuthi akukho ukurigwa kwamavoti kulokhu ke ka 2026 yilokho esifisa ukubheka. Uthe kithi ke uNcamalala asiqhubeke nokuthi ukuqala nje ucicala lika IEC nokukhwabaniswa kwamavoti liyaqhubeka.
akushintshile lokho Yeah. bonke nje abantu Abakwazi lokho. womkhonto ufuna abakwazi lokho futhi thina sesiyabona ukuthi ukuba IEC wayekade nesibindi sokuthi leli cala ngalimela awungabe kade lile enkantolo ladlula laphela ayithi wathi ufuna ukufakazi Yes. balethwa bayabona nabo ukuthi khona la konakala khona kuphela nje kufuna silindeleke ngoba phela sizona inkantolo Yes. noma ke inkantolo seyibuye itshengise nje ukunganambithisiseki kwezinye zeindawanyana ngoba phela nazo inkantolo abantu Yes. banemizwa banemcabango njengathi sonke ngakho ke nakubona inzondo ngeke uyivimbe ukuthi ingene emqondweni womuntu Yeah. bese ethola amaqhinga ke akhe lapha ukuthi uzosicindezela kanjani kodwa silindele thina ukuthi kuphendulwe ukuthi yindaba thina singeke siclaim ukuthi sawuthola u2/3 yindaba singeke siclaim ukuthi KwaZulu Natal sawina ngemajority outright majority hayi lo 45% okuthiwa sawina ngawo Yes. ngakho ke siyohlale sikhona lapho kodwa uthi uNcamalala sithi silindile lelo cala singami asibe sihlelela u2026 indlela ke yethu yokuqala yokuhlelela u2026 iqala ngokuthi iNational High Command yomkhonto wesizwe ibinomsebenzi ukuthi ayikho inhlangano ehamba ingenazi inhlaka ezizobholi ezizosebenza umsebenzi waleyo nhlangano ukuthi ziqoqe imisebenzi yaleyo nhlangano eminye administrative eminye political eminye ideological ukuze inhlangano ikwazi ukufocusa la ifuna ukuya khona yilezo inhlaka ke sezakhiwe manje Yes. umhla 24 kuJanuary uNcamalala uqoke uWillis Mchunu ukuthi abe uconvener waKwaZulu Natal Yes. we provincial detachment senza umehluko ukuqokwa kaWillis Mchunu kwangomhla ka25 October 2024 naloku kwangu 2025 yabona manje uMchunu useqokwa nabantu abawu8 ngokwe constitution manje seqokwa nabantu abawu8 bona bazohola ke yonke into yale province yomkhonto wesizwe eyipolitiki kodwa uMchunu akwapheleli loyo 8 kusazongena omunye u22 futhi osuka ke kuma regions manje Oh yes. kuyima ke ilolo hlelo ukuthi selilandela manje kuyima ke sekuthiwa ke seyipheleleke iprovincial detachment na kuma regions kusazokwengezwa ngoba aqokiwe nawo ngomhla ka24 nawo khona kuqokwe u8 kusazokwengezwa futhi nakhona lelo nani le region ngayinye kuzulinganake kuyothi ke nasekuqedwa ama region bese kushonwa phansi ke kuma sub region Yes. Yes. lasiqeda ama sub region siya kuma VD nama ward akuthi yabona ukuthi umsebenzi loyo uwodwa nje mkhulu ngoba ukwakha inhlaka zokuholeka komkhonto wesizwe uma zingekho lezo inhlaka kusho ukuthi umkhonto wesizwe awuzuba nayo ipolitical direction ephelele awuzukwazi ukumanage inhlaka zawo ngendlela ephelele Yeah. sinesiqiniseko ukuthi kuyothi kushaya uJune yobe seyiphelele zonke lezi inhlaka zobe seyiqeqeshiwe zonke futhi bese kuthi eceleni kwakhiwa lezo inhlaka kuzobe kwakhiwa futhi nohlaka lokuthiwa election machinery Yes. election machinery ke yilolu hlaka ke oluzobhekana nje ngqo nokhetho lwango 2026 Yes. yilolu hlaka ke seliyobe selukhanda ama party agent likhande yonke into edingakalayo ama PLCs konke sekwakhelwa ke manje ukuthi uyashaya uJune si ready Yazi cingwane into engichazayo ngizokutshontshela sike ubaba uShezi uzokhumbula ophethe iregion
yaseThekwini. Yeah, usewuconvener manje. Ubekade ucoordinator phambili. Yes. Uchaza nje ngoba uyichaza. Manje iyangichaza lento ukuthi awu yazi yamnandi into engilalelayo from top to down ukuthi le cingwane oyithintayo yinto esengizwile mina njengemember. Isifikile kimi ukuthi by June sidinga ukuthi nokuthi. Futhi mawusu uyichazela iSouth Africa yonke isiyangithokozisa ke mina enhlizweni yami ukuthi wow umkhonto is in the right direction. Ngifisa ukwazi ke cingwane ukuthi kukhona ni extra work because akufani iTheku neZululand. Ngizongishilo iZululand is the different like indawo ehlukile then iTheku vele information ilula ukufika eThekwini kulula futhi ukudiverse abantu ukuthi hayi cabangani kanjena manje but uma ukhuluma ngomuntu onongoma ukhuluma ngomuntu olimayo lapha ukhuluma ngomuntu ogrosa lapha edolobheni lakithi sometimes politically abanalo lwazi olungangathi thina singapha emadolobheni ikhona ni ungangiqinisekisa ukuthi kukhona ngempela nakhona enzozama ukuthi khona nithi ukuqinisa isandla to add more value lapha ya endaweni lezi ebade kuzizinda zama nyamaqembu. Angithi phela amashobane qala khona la enhlakeni zomkhonto. Yes. Ukuthi zikhona yini eseZululand. Yes. Zikhona yini ezikwamhlaba yalingana. Yes. Zikhona yini ezile ezansi esayidi ePotchefstroom. Yes. Zikhona yini ezile Herigwala komzimkhulu. Yes. Yabona inhlaka manje njoba zizokwakhiwa zizogcwala yonke province ayikho iward esinezukuba khona nohlaka lomkhonto wesizwe kodwa kuzuba yinhlaka kuphela emhlanganweni ebesinawo nje kuleli sonto njoba liphela einsukwini ezimbili ngolesine nolesihlanu enye olunye esinye seyinqumo esiyithathile kube ukuthi inhlaka zizodwa asizukuqinisa umkhonto funeka siyovubela abantu lapha ya ezansi sikwazi ukuxhumana nabo ngqo sibe nezinhlelo ezizothinta umuntu ngqo njoba ngizela imjondolo namhlanje kufanele kube khona umuntu oyongena eMtuba kufanele kube khona umuntu oyongena lejozini emakhaya kufanele kube khona umuntu oyongena eMsinga angene phakathi eMsinga kubantu abheke ukuthi yini edinga ukulungiswa lapha eMsinga ngoba konke noba sikuhlela nje okunye ebengingakakubaluli sesiyazihlela ukuthi uma ngabe sesiwinile yini sizwe icorrect siyayihlela manje iprogram yethu izohamba lapho ekutheni uma ngabe sesifikile sizolungisana nani ethinta muphi umphakathi kodwa sizulinda ukuthi size sibe semandleni so besiqhubeka nje silungisa la singase silungise khona njoba nami nje sengithe kuhle la mhlawumbe sidinga nje ifan uyabona kungakafiki iaircon mhlambe kuhle nje kube khona ifan la kule ndawo angithi umkhonto wesizwe ukhonela lo angithi siyathuthukisana siyabambisana kuko konke sikwenzayo zonke ke indawo la kufika khona ilunga lomkhonto wesizwe noma la lihlala khona ufuna sibheke ukuthi konakelephi kwabani uyathi ke unqamalala kudala empilweni yakudala yomuntu omnyama waseAfrika hayi ukuthi umuntu omnyama nje wakwaZulu waseAfrika wayengalambi umakhelwane cha ekhona oyisicebi ongumakhelwane kwakungenzeki lokho ngoba wayesiselwa wayenikezwa noma yini leyo ezomthuthukisa angahlali nje kuthi ulambile kuthiwa ingane la lengadlile ekhona omunye umuntu uyabona ke njoba nami nje ngizodlula lapha kulesi sitolo sethu samagunya ngithatha u5 wena bengingawadingi kodwa ngoba sengifikile ngoba nginayo imali engasiwathenge funa ngiwathenge asale lo muntu andise imali yakhe ngoba yenye yezinto kufanele siyithuthukise thina ezomnotho womuntu omnyama umuntu omnyama uselele emuva ngezomnotho kodwa kwenziwa yini lokho kwenziwa ngoba esikhundleni sokuthi ngithenga amagwinya mina ngiyofuna ama muffins manje ama muffins awekho la kwaMchunu
awekho Alafa idolo kwaKhumalo. enkulu. Ako Singh no Smith nobani. Yes. Bese sala kumuntu omnyama wamagwinya angathuthuki. Yes. Funeka sizinikeze nje ukuthi kwake kwakhona isiqubulo so babamkhulu ababezabalaza kudala okwakuthiwa imazidle ekhaya. Yeah. Kwakuyisiqubulo esikhulu kabi leso nathi emkhontweni ufuna sisixoxe nje ukuthi ngeke insaba na umkhankaso kamazidle ekhaya. Kusho ukuthi sizodlani sobuyele ekudleni amagwinya sibuyele ekudleni ujeqe nosu singajahi uCarrion Rice. Yes. Yabo asisho ukuthi kungayiwa kubona uma beseduzana. Kodwa nje impokophelo yethu kube ukuthi siyobhe ukuthi usuluphekwe ngapi ujeqe uphekwe ngapi inhloko iphekwe ngapi sidle. Ziyaphilisa lezo zinto zaphiliswa okhokho bethu ayikho ke into ekuthiwa siphilisi ngayo. Yabona uqhawekazi ngizomhlonipha njalo kunento ayishilo bengayinakile ukuthi bengisadidekile nami ngazi ubaba uzofika yini ethi uyabona we commander uma ungathola ithuba lokuhlala nobaba Macingwane your life will be not the same. Yazi ngifikelwa lokho ukuthi into esinebhadilayo ukuthi we sometimes asibuthola ubuholi okuyibo bese ubuholi okuyibo nje masikhuluma ubaba uZuma kade sikhuluma ukuthi yena umuntu esasimvotela kuloko basurround abantu abangekho kulento abane vision iyangithinta le yokubona ukuthi bamacingana nanti ukude kanje yazi uma ukude you can feel ukuthi baba vele into yabo lena angani uma ngithola baba ukuthi I'm impressed ngendlela engilalele ngayo ukuthi yazi impela mabe ngasurroundwa ngabantu abane vision efuze yabo impela South Africa iqiniso ukuthi ingaguquka uma nje sonke emkhontweni wesizwe singafundisana. Ayithi yabo nje uba uNcamalala wahola thina siyi generation eza ngemva koNcamalala. Angibalwa naye mina bawobhuti bami oNcamalala. Generation yethu ke yafunda kubona ukuthi yini eyenziwayo la emhlabeni kupolitiki. Kufanele ngomthetho generation encane kunathi ifunde kithina bese njalo kwehle ngegaba kodwa into yokufunda ihlupha ngento eyodwa ngoba ufunda ngoba ufuna ukufunda wena mangabe ungakhuluma nje uthi hayi kufuna kube khona ipolitical education into simelele sesitsho njalo political education is there all the time every day. Political education is there. It's whether wena uyafuna yini ukufunda komunye umuntu isifikile emanzini usufikile emanzini sekufuneka uwaphuze ubanze ukushaya waphuzeke ngeke ngoba every day is a learning day. Every day is a learning day kupolitiki. Mina nangiza kuwena ngimdala mina kunawe khona into engiyifunda kuwena nje khona into engiyifunda kuwena ngoba I'm prepared to learn. Ile into esemqondweni wami ngiye ngithi ke kwi-youth kwesinye isikhathi kulimaleka lapho ngoba i-youth isuka ingene ibona ukuthi i-political education ileyo ukuthi kufikwe nencwadi enkulu kaKarl Marx ithi Das Kapital. Yabona uzofunda iDas Kapital kusho ukuthi kufanele kuyohlala ke edeskini ube i-theorist nawe njengaye uKarl Marx. But yena uKarl Marx nabanye noLenin noFrederick Engels yibo abathi kuze kufike nako Amilcar Cabral yibo abathi umuntu akayifundi theory akayidli theory. You can theorize as much as you want but umuntu udinga material conditions akhe ashintshe. Umuntu ufuna izinto ezibambekayo ukuze kushintshe impilo yakhe. Na ungabe ungawashintshile lama toilet kumuntu awenzile lutho noma ngabe wazi theory engakanani but awenzile lutho. Ipolitiki is just about that. It's about learning ama conditions abantu and fixing them. That is what the revolution is about. The revolution is about studying ama material conditions lawa abantu abaphila kuona but don't stop there.
change them. The key is to change ama conditions. Yes. Iningi lethu ke likhule kanjalo. Yes. Usungafunda kufunde kwabanye abangaphambi kwakho ukuthi bona bawashintsha kanjani ama conditions abantu. Izolo nje kade ngibuka elinye ilunga esikanye nalo kwi provincial development kwi provincial detachment yomkhonto wesizwe. Liholo mama bathwele emakhanda. Bathwele anyanisi bathwele yonke into. Baya emndenini othile. Yes. Bayoshintsha impilo yaloyo mndeni abayile ukuyokhuluma itheory yokuthi umkhonto wesizwe muhle kangakanani yabo singaxoxa lokho nesixoxa nje yabo kodwa conditions must be changed kona lokho okuyinhloso yomzabalazo womkhonto wesizwe. Inhloso yomzabalazo womkhonto wesizwe ukuthi kufanele ukuthi uyaphela lo nyaka sithi obana basizakele ngenxa yomkhonto wesizwe noma sesihulumeni nasesihulumeni umkhonto wesizwe uthathe isinqumo esiclear yokuthi le yamali kuhulumeni ibudget siboneke ukuqala ibudget ingabi khona eminyakeni eyamashumi amathathu ayikho ibudget okutshengisa ukwehluleka ukutshengisa ukwehluleka ngoba ngeke futhi yabona kungcono nangabe ibudget ingezukuba khona sitshelwe in time ukuthi hey ayisezukuba khona ngosuku elukuthi yabo ukutshelwa ngosuku sekuthiwa kathi izomenyezelwa wasekusela imsuzwana embalo uyabona bese kuthiwa isekho kutshengisa ukuthi kunenkanakana inkinga ya kodwa ke ngisho ukuthi uma ke sesiyitholile leyo budget uthi umsholozi nomkhonto wesizwe ake siyeke ukuthi sivele sibe naleyo mali bese siyifaka emakhokhwini ethu corruption siyeke ukuthi sithathe leyo mali siyoyinikeza abangani bethu nezihlobo zethu sikhande icebi uthi unqamalala ayisikuyeke lokho ake sithathe leyo mali thina nasiwumkhonto wesizwe sesihulumeni ke siyise kubantu ke kuyobhekwa uyabona nasithi siyolungisa itoilet silungisa itoilet nasithi silungisa le mijondolo silungisa imijondolo abantu baphila impilo ehlukile kunale akade beyiphila singakaphathi siwumkhonto wesizwe yiloko ke thina esithi sisebenzela phezukwako yiloko esithi ke futhi kufanele sikwenze manje sikupractice manje sisakhiphe emaphaketheni sisawo mapha sesijimela ukuthi siyodina sesihulumeni sesisebenzisa imali yabakhokhi bentela ingayi kuthina ephaketheni ngani sesijwayela ukukhipha yes asijwayela ukufaka yes jwayela ukukhipha yes keep isandla sibusisiwe sikhipha kunikeza abantu imali abantu bakwazi ukuthi bashintshe impilo zabo unqamalala ke into enhle ukuthi usitshela ngento ayenza yena wayenza yena futhi ingako abantu abaningi nje bemeseka kangaka yena gaqa lakhe nomkhonto wesizwe beweseka kangaka ingoba abantu babona ukuthi unqamalala wakwenza okuningi namhlanje kusekhona idami lakhiwa la ukwandisa amanzi kwaZulu Natal laqhamuka ngesikhathi sanqamalala namhlanje kade ngibuka nje bethi euniversity bagcine bekhona abanye abaphasile sebengaphezulu kwa100 eMpumalanga yabo iuniversity yayingekho nje kulokwathi kwaba khona into ekuthiwa iSouth Africa kodwa wayifika wayikhanda unqamalala ziningi izinto ongayibala angibalike nje manje yazi ukuthi manje ayisaxoxa indaba ye-HIV ne-AIDS ayisaxoxwa nje ngoba ayiseyona inkinga ngoba abantu balashwa ngenxa yama policies aphushwa unqamalala athinta umuntu ngqo yileyo nto ke esithi ke umkhonto wesizwe kufanele ukuthi usithathe usibeke kuyona Cingwane siyabonga kakhulu angibe nokugcina usukubeke masafuna uxoxa sizoxoxa ngelinye ilanga kodwa kulokho bese sikuthola cha isikhathi asisavuma sesifuna nje ukubheka nje ukuthi iaccountability netransparency izoqiniseka kanjani ngoba ekugcineni siyafisa ukuthi ukubona abantu bejeza uma ukuthi babulala umbutho wabantu noma babulala impilo zabantu siyafisa ukubona lokho i high command with i provincial command ukuthi
kukhona nezinhlelweni zabo zokuqinisekisa ukuthi ngempela abantu abangenzi kahle kumkhonto wesizwe they are put aside kuqhubeka nomkhonto wesizwe. Lukhona uhlaka lokujeziswa kwabantu Yes. emkhontweni wesizwe. Yebo. Lunosihlalo walo osihlalo we disciplinary committee kusho ukuthi ne committee. Yes. Njengana manje usihlalo walo uadvocate usenior counsel uDalimpofu. Oh yes. Usandoqala ke naye. Yes. Ngicabanga ukuthi isinqumo esisha nje sisandokuthathwa Yes. iNational High Command. Yes. Bakhona ke nabanye oprosecutor bokuthi abantu bashushiswe. Yes. Lolo hlaka luku national. Okay. Kodwa njengoba kwakhiwe inhlaka lezi zomkhonto wesizwe. Yes. Kwakhelwa kona lokho ukuthi na uthola inkinga unganqeni ukuthi uyibike kwi-region. I-region ibike kwi-province. I-province idlulisele ku-national. Inhlaka zakhelwa lokho nje. Ukuthi sibambe ngendlela. Singathi nasibona umuntu ona bese siyamethuka. Bona omunye umuntu ethuka noma umkhonto wesizwe noma ethuka umholo womkhonto wesizwe. Nawe bese ucabanga ukuthi uyamcorrecta ngokumethuka nawe. Izinto lezi ekufanele ukuthi sifunde. Enye into enkulu ke ukuthi umkhonto wesizwe unama principles okuyiwona ama values ethu. Ashicilelwe phansi kumkhonto kumthetho sisekelo wethu. Yes. Kufuna siwafunde. Funa futhi siwafundise imembers zomkhonto wesizwe ukuze ijwayele nje kwakhiwe iculture yomkhonto wesizwe ngoba culture yomkhonto wesizwe iculture yobuntu, culture yomkhonto wesizwe iculture yerespect. Urespect ngisho isitha sakho. Yes. Usho njalo unxamalala nomthetho sisekelo ukuthi hayi ukuthi uyohlonipha umchunu ngoba esepholini lomkhonto wesizwe. Hlonipha nongeke emkhontweni wesizwe. Yes, yes. Noma ngabe uyakwethuka. Yes. Ayizuna amathele inhlamba. Yes. Kodwa wena nje funa ukuthi sakhe iculture yokuhlonipha. Akususwa ke obala konke lokho. Yes. Kususwa ekutheni kuzo zonke inhlangano. Into edalele izinhlangano ukuthi zibele bese yibukakala seziwumgodongano kwanja. Yes. Indelelo ekhona. Yabona kudelele nje abantu kudelele kuze kudelele ngisho abaholi. Hey, ibhlungu le. Uma ngabe kuzodelela abaholi enhlanganweni, leyo nhlangano isuke seyicekeleke phansi, sekuyinhlangano engenabuntu, sekuyinhlangano engenayo imfundiso. Lezi zinto ke esithi ke ziwumgogodla wokwakha iculture entsha yomkhonto wesizwe. Kodwa ke nina ke niyosebenza kanjalo abantu bafundiseni ngoba ndixhumana nabantu bafundiseni ngomthetho sisekelo womkhonto wesizwe. Mhlawumbe nje iyona into esingathi nasiza la ngelinye ilanga. Sizele yona ukuthi sizongena nje egabeni ezithile zomkhonto wesizwe ukuze podcast yenu ibe relevant emkhontweni wesizwe. Yes. Cha macingwane asibonga kakhulu mholi wethu siyabonga siyathobeka na team yonke ngiyayibongela nayo sibonge na kuqhawekazi ume njalo entombi yomkhonto wesizwe siyabonga sisola amazwi okubonga bekukuningi esingakuthamunda kodwa sesizokuhlela kahle ke sesingasatatazeli njengamanje besisatatazela singazi noma kuyenzeka singazi noma kuzokwenzeka manje sithathe sakubamba kwakuningi kodwa ke kokuzayo sesothi mase sikhuluma nawe uzobukhululekela uthi izingane zami lezo ngiyeza lapho ngesikhathi usukuthi sizoxoxa ke eziyaphambili ngoba kusekuningi okufuna sikulungisele nesikhulumile nje abantu bakwazi sikwenze siyabonga baba angifuni uqamba manga sisola wona amazwi okubonga qhawekazi yeah njoba bebonga nawe kuwena nami ngiyabonga yebo njoba ngibonga kubona ngithi ake sibheke ukuthi singaba adopta kanjani babe izingane zomkhonto wesizwe uwenza kwenzeke yini ngadinga ukuthi kwenzeke ngoba babe abuqala phela ukuthi basibizele ekutheni sizoxoxa. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Yebo, siyabonga. Kwenzeke.